Eh, enye yamavidiyo ami ingikhumbuza ukuthi angisho lento. Bafowethu, niney'ngane, bomama bey'ngane, bobaba bey'ngane, ake nikhuthalele iy'ngane zenu. Anikhuthalele. Sekukaningi ngihlangabezana nale simo ebandleni uNkulunkulu asangibeke kulo ukuthi ngilihole naseladeni kwaMndebele. Kona eqinisweni angiwazi lo muthi futhi okay, asiyeke. Uyazi baningi abantwana abahlakaniphile. Cela ukuhlala kahle. Baningi abantwana bahlakaniphile. Kodwa bubulawa ubuhlakani babo. Bahlakaniphile. Kuthi sekubulawa ubuhlakani babo bese eyinikela umntwana, ayinikele empilweni e-wrong, ife impilo. Mayiqeda ukuyinikela empilweni e-wrong, ebhedayo, bese elahla ikhaya lidube, abuye ekhaya ayibulale. Ikhona le mithi okugangwa ngayo iy'ngane, ikhona. Umuthi wokuyibulala ukhona. Umuthi wokulahla ikhaya, umntwana ezwe kungathi ekhaya uyahlukunyezwa. Ngiyakubona nje komntwana ongafuni ukuphathwa, kukhona bafowethu afuna ukuyiphatha umntwana ahamba ayohlala emgaqweni. Mina ngikhulumeli lokho, khulumela ukugangwa, ngoba sengibalaphile abantwana abaningi balokho. Umntwana vele adikile nje esikoleni, ese-high school. Khona umntwana ngaba buhlungu, wadikila kuJuni, uhlakaniphile wenza umatric. Abanye badikila beku-university. Ubone ukuthi ilinyaziwe impilo yalo mntwana. Ngiyacela bobaba bey'ngane bambisanani nabomama. Ikusasa labantwana. Umntwana uhlakaniphile bafowethu, uqedile. Ngiyabakhulekisa abantwana benu. Umntwana omunye agangwe nje, abe nokugula nje ngempela okuzomphazamisa, kumphazamise ngempela. Umntwana agcina angasilutho empilweni, lutho. Nani la ekhaya ninengane eyi-1 nethembe yona, noma niney'ngane eziyi-3, but ayikho ingane esiqedile isikolo la ekhaya. Ayikho ingane esebenzayo, ayikho ingane eseyunivesithi, nefundayo iyatabalasa, nayo iyaphusha, imbethe ubuthakathi, ngayiyeka noma kunini. Ngiyanicela bafowethu, phakamelani iy'ngane zenu. Sengiyisizile iningi iy'ngane ey'bhekene nale moya kasathane, imoya yamadimoni, imoya yobuthakathi.